Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, season 6 bayabuya Mseleku nomndeni wakhe namakhosikazi akhe amahle bayabuya. Baqalile ukushutha season 6 angisosigcine ku season 5 la ubaba Mseleku ethi umayeni nomangabe mabefuna ukuhamba abahambe bazosala beyincenga. But ke sesiyazi ukuthi bakhona because siyabalandela la ku social media, siyababona bendawonye, siyababona futhi bejabulile nje bewumndeni obambene ohlangene. Ukuthi angazi ukuthi kwenzakalani ngama reality shows ala eMzansi. Angazi noma basibona singabathakashana ngoba bayathanda ukuthi besikhulumisa izinto ezimbi. Uyabona nje Uthando Nes'thembu balokho bebhizi ne-divorce kodwa akukho divorce. Mase sesikhuluma lathi nesesibanga umsindo sesithi ubani akahambe kube ngathi yithi esinomoya omubi kanti yibo abasifunza into e-negative. Mase siyayithatha ngoba siyibone kwi-show sikhulume ngayo. Bexabane lana size sithi hayi cha ubani akahloniphi kodwa-ke why enomoya onje. Angithi into abasikhombisa yona kwi-show. Mase sigijima sibalandela ku-social media, hayi bo kumnandi, bahleli kamnandi. Ngithi mina yinto ethiwani le? Bakwenzelani angazi noma benzela khona lokhu ukuthi into embi inaka kakhulu. Nje into-ke ekhona leyo nje umhlaba wonke ukuthi ngisho ngenza okuhle abantu mabengathi nje uyamazi ubani lowo muntu mabengasamkhumbula bazosho lento embi akayenza bakhumbuleke ukuthi uba lowo. Angazi ukuthi kwenziwa yini ukuthi izinto ezimbi ziduma kakhulu noma zikhulunywa kakhulu. Even manje mawubheka ku social media ulandela nje ngisho abantu okuhletshwa ngabo azihletshwa lezi ezinhle izinto. Hayi ukuthi nje kuthiwe halala ubani wenzeni usize bani ukuthola lokho ngoba ukufuna. Kodwa nje mawuthi uyabheka mhlambe usuku nosuku into etrendayo ukuthi ubani ubanjiwe enza ukuthi into e-wrong, ubani uyahlukana, ubani yabona nje lezi ezimbi zihamba phambili. Ngibona ukuthi-ke mase kuthi i-production team isuke isiphoqeleka ukuthi ayisilethele lokhu esivele sizokhuluma ngakho. Mase ngiyayibuza mina ukuthi hey basenza abathakathi yini ngoba phela ukuthanda izinto ezimbi awuhlukile nomuntu othakathayo. Kodwa-ke i-show sisuke sikhuluma nge-TV show. Silindeleke ukubona ukuthi this time beza nani. Sibonile ukuthi ziningi izinto abazenzayo, impilo iyaqhubeka nemali ikhona. Siyabona nje mawubuka kusukela ku season 1 ubuka manje u season 5 uthi uphele kube kuliphi izinga. Masibheka futhi na ku social media siyabona ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo ezinhle esibahalaliselayo kuzona. Into ongayenza-ke uma ungaka subscribe, please do subscribe mawuthanda into engiyenzayo. UBhebhis'Odumo Dumo noMampintsha nabo bayabuya Uthando Lodumo season 2 silindeleke nakhona futhi hey kuvuthwa omunye umlilo. Uma kaMampintsha uza nezakhe noBhebhis uza nezakhe. Umkhokha uyabuya futhi nawo hey kusazoba busy. Sisazophithizela. Hey niyosixolela-ke ngoba phela kumele ukuthi sinamathele lokhu okwenziwa ama-TV shows mase siyahleba ngakho-ke. Okuthandayo uyakubuka, ongakuthandi uyadlula kanjalo ukuze ungabi ne-stress sokuthi uzenzelani izinto ezibhorayo. Ziyabhora kuwena ngoba ubuka into ongafanele ukuthi uyibuke. Thina abanye sikubukayo asinankinga mase siyahleba-ke mase sayidlulela. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga angiqedi. Bye bye.